Sanibonani bazalwane emakhaya. Uthandazo Mdunga lo. Namhlanje ngibuye ngevideo yokuthi sizofundisana ngokuphothula esithunyweni. Ngoba le ndlela ihambeke ekugcineni khona lapho ekufanele ukuthi uqede phela. Ngikhuluma nalaba abakhulelwe ezakhelweni. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela ukuphendula umbuzo engiye ngawuthola obuza ukuthi liyini itshele ikhali. Itshele ikhali umcakaco omhlophe noma udaka lwezikhali noma umcako, sikubiza ngokungafani. Liyatholakala lapho okuthengiswa khona iwasho futhi aliduri, lila ko-R20. Bengikhuluma ngalo ke. Silibiza ukuthi itshele ikhali ngoba sigeza ngalo ngoba sigeza ngalo izikhali zaseyuni. Manje ke la ekuphothuleni uzobona ngani ukuthi usuphothulile. Uzobona ngamaphupho ozowaphupha. Uzophupha uthi lweyibani. Uthi lweyibani candlestick. Uzophupha uthi lweyibani, ibani eziyi7. Noma uzolibona lihle emafini noma uzolibona lihleli kuphi. Kodwa once walibona kukudala usekuthandazeni, usukubonisa ukuthi wena usuqedile. Ekuqedeni ungafika ubathola abanye bekhona uqede kuqala ubashiye. Yenzeka nalokho. Kuya ngawe ukuthi isithunywa sakho sigijima kangakanani, izinto zakho ziqhaqheke kangakanani ngoba ezinye izinto zabantu zisuke ziboshiwe. Uthola ukuthi yindendende ukuthi kuze kufike ekugcineni. Uzophupha ama-flag noma iflag. Uthi lweyibani? Iflag uzoliphupha lehle ezulwini noma ulibone lisemoyeni. Uzoziphupha wena uhleli esihlalweni sobukhosi. Uzophupha uthi uhleli kuleso sihlalo sobukhosi kube kunabantwana abahleli emacansini. Abantwana bakho bomoya uzobathola. Ngesinye isikhathi noma kungasiwo ukuthi abantwana bakho uzobathola, kepha lisuke selikukhombisa ukuthi usuqedile wena. Usufana nomuntu onjengogobela. Ikhombisa kanjalo. Ngesinye isikhathi uzophupha umuntu ekucela imali noma i2 rand, izilongo imali ohlweza. Azakhulume ukuthi manje sengifuna ukuya ekhaya. Lelo phupho, lelo sidalwa leso siphuphayo kusuke kuyisidalwa sakini esikutshela ukuthi asisafuni la ezakhelweni, sesifuna ukuphuma siyosebenza sona ekhaya. Ake ngichaze ukuthi yini izakhelo. Ezakhelweni la kukhuliswa khona abantu abathandazayo. Sendaweni la kuthandazwa khona, umuzi lo okuthandazwa kuwo. Mawuhamba uyohlala lapho usuke uhlele ezakhelweni. Amen. Uma ke usubonisiwe ke konke lokhu, uyazi ugobela wakho ukuthi sekufanele ukuthi akuhambise uye ekhaya. Amen. Esisikhathi utholisakala ukuthi awunayo imali yokuphuma, wenze njani? Mawunogobela onomusa, ubaba wakho kamoya noma umama wakho kamoya, uyakukhipha ngemali yakhe. Wena sozobuya ke ubuye kuye masu right. Kodwa bayaye bawenze lowo musa abaningi. Muhle umuntu othi makasizakele bese meseke right bese abuyele emuva lapho esizakele khona. Kokunye uyahamba uyophahla utshela abakini ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi uphume ngoba ingilosi yakho seyihlambulukile. Ukhuleke kuNkulunkulu, ujule. uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko. Uyasho nasezwini lakhe ukuthi uyawakhanda amaso. Iba khona indlela. Afike umSamariya olungileyo aqhamukele. Uphume. Ekuphumeni kwakho usubonisiwe ukuthi lo msebenzi uzowenza kanjani. Thina ubaba wakho kamoya uzotshelwa uwe ukuthi abantu bakini bafuna ukuthi imisebenzi wakho uhambe kanjani. Kodwa ukuhlaba kuyahlatshwa. Kuyahluka ke. Abanye bayakwazi ukuhlaba inkukhu. Abanye bayahlaba imvu ngoba isithunywa lesi. Kuyadingeka ke ukuthi utshwala bube khona
umqombothi ukuthi uyathandaza kusho ukuthi utshwala bufuneki, buyafuneka lapha emsamo. Nalaba bazobe bekhona emsebenzini bazophuza lutshwala. Abathandazi ke laba bothandaza nabo ukhashwa yibo nobaba wakho noma nomama wakho ekwazi ukuthi eyophakamisa iladi. Leladi liphakamiswa yilabathandazi. Bayakhapha-ke njengomakoti makayiswa emzini, kube kuhle kube nje yaya. Akukho kokudlula lokho. Namhlanje ngizoma la. Cela Inkosi ithele umusa, akube inhlanhla emakhaya nasehambeni lwenu likamoya. Amen.